Ongumsakazi wesikhondla somsakazo Ukhozi FM ufuna ingxenye yemali ngetemu elithi azikhali. Nginibingelele engiphinde ngamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili lemgama umfeze kuntuthuko wakhumali bathi la sibona amagumede mathi usemusha lekhaya ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho. Ungizwe uthi ufuna ingxenye yemali yenziwe inkaphani yakwaMultiChoice ngetemu elithi waboshwe lalona lapha lithi azikhali nabalisebenzisa manje njengoba bakhangisa uhlelo le-Big Brother Mzansi lapha. Ukusho lokhu nje kwivideo esisabalele enkundleni zokuxhumana lapho ethe wagcina ekwazile ukungena kule nkaphani ese-Rand Bank eGoli kanjalo laphana ngawo umsombuluko. Ungizwe uveza ukuthi uze kule nkaphani nje kulandela ukuthi abone amabhodi agcwele idolobha eGoli anombhalo othi azikhali. Uthe ukumenze waya kule nkaphani ukuthi akekho kule nkaphani okuthintile efuna abaxoxisane mayelana nokusebenzisa leli temu laphana. Ukubalile ukuthi ebadla imali ngaleli temu ekubeni yena waboshela lona laphana. Ngeke vume lokho ulanje ukuzoxoxa nabaphathi ngaleli temu kuphela. Kukho nje ngale akufunayo kumele kube khona abanika khona laphana khona ngalo njengoba sebalisebenzise nje yena engazi. Akekho umuntu owake waxhumana naye laphana ngalokhu kunokuyinto okumele bemphendule kuyona laphana. Kusho laphana Ungizwe uthe umcasulile okwenziwe unogada laphana bebevimba ukuba bangene bakhulumisana nabaphathi, kodwa yajabula ngoba wagcina bengenile laphana bahlangana nezinye zezikhulu zakulo stage lana. Kulu hambo ubehamba nabaliso bekukhona kubona bonkosi Khanyile waduma ngomkhankaso iFees Masivole obelokhu ezwakala ethi bayafuna ukungena kule nkaphani njengoba bebevinjwa onogada bona benamashare ngaphakathi kuyona njengamanje. Bafethu udaba ebengikuphathele lona lolithinta lapha Ungizwe Mchunu nokuthi lapha ufuna ishare kwinkaphani iMultiChoice nokuyinkaphani ethe ukukhankasa okanye ukusebenzisa itemu lakhe elithi azikhali. Ngabe uthini owakho umbono okanye ukuphawula mayelana ngalolu daba? Hambe lapha no comment section ufike udlulise olwakho uvo mayelana nalolu daba. Ngana kwethu bekumnandi nami sokusikhathi lapha sengithi ngishenxa inkundla. Siphinde futhi esihlangane kuvideo elandelayo ngesikhathi esilandela. Iphathe kahle, ungakhohlwa ukusubscribe nokushare nokulike nokucomment. Nibe nosuku lomnandi, ngimthanda kakhulu.